Good morning to everyone. This is the Power of Healing with Utabi. Ungowekhethe linkubela abayihlabe ngamanxeba bekhule ngezinyawo undaba ezitha. Guys, being a self-initiate, ne? Ngifuna ukuqala ngale part. Being a self-initiate means when your training comes from different directions. So it's not necessarily ukuthi uzophupha bese ubona izinto visions, no. Sometimes you are just directed to uvula TV, like what happened to me yesterday, because I do spiritual teaching. Ngivula TV ngavele ngayohlangabezana ne-movie Secrets in the Walls. It's a movie. I think abantu abadala bebafuna ngikhulume ngale nto engizokhuluma ngayo. That's why ngihlangane naleyo movie leyo. Ngifuna ukuthi kini niyabona lezi zinto eniyithatha ngokuthi ama-stories, ama-made up stories, nithi ama-fairy tales, azikho lezo zinto iy'nganekwane zikhona. Uyababona bonke labantu ebebhizi balahleka, umuntu wakini washona angatholakali, isidumbu umuntu wakini washona. Abanye bancatshe phezu abanye baphansi kwezindlu zabantu. And labo bantu bayadinga ukuthi babe free. Abanye babo sibezwa bakhala kuma-sewage. Guys, there's a problem that we have thina being a medium. Ngicela ukuni-understand this. It's very difficult to help somebody who's skeptical, ongakholelwa. Afuna uncedo ngoba afuna uncedo kodwa angakholelwa. So noma ngabe umuntu loyo mhlawumbe ongasekho uyafuna ukuziveza, but labantu obancedayo maba skeptical, remember ukuthi siconnect nalomuntu ufanele siyuza nina, siyuza i-energy yenu. So skeptical, ngikutsheleni wenzani, you are preventing i-network from connecting. Skeptical, because remember ukuthi thina we hear everything. Angeke ngize ngithi guys mina ngibona ama-spirits, I'm a bridge between the spiritual and the physical realm. Bese wena ucabanga ukuthi angiwezwa ama-thoughts akho, imicabango yakho, how you feel kanjani futhi manje. You understand? So we feel and the more skeptical iba strained lento. That's why even when I do consultations, I would say to people, yehlisa umoya, don't be anxious, because ngiyayifila lento oyifilayo. You understand? When you are panicking, when nervous, I feel it. So kwenzeka kanjalo, ngisho noma uyosiza abantu, hayi ukuthi asifuni ukunisiza guys. Iy'tori zobanele nana siyazibona. Sometimes you write a message and then you delete it. Because you like, awuthi ngingazifaki bantu abadala bese uyahamba uyoxolisa kwabakini. Because kunzima guys. Uthi uhamba, yazi guys estradeni uthi uhamba ubone angithi uhamba uhlangana nabantu. So ningacabanga ukuthi abantu abatholakala abanye, and uthole kuleyo ndlu leyo, because I wanna speak about imizi yobaba benu, imizi yogogwenu lenimo niyenzani guys. Guys, niyenzani imizi yabantu abadala. So uthi uyahamba umuzi ukhulume nawe indaba udlula nje. I want you guys to do this for me. Today I'm not going to do a product, but ngifuna ningenzele test, right? Mawuqeda ukubukela le video. Mawuqeda ukubukela le video yami, ngifuna ungenzele test. Ne? Ngifuna ungenzele test. Thatha isnafe. Thatha isnafe. Ubheme both noses. Kancane. Ubheme. Bese uyaphuma ngegate. Uphume ngesango, ne? Mawuphuma ngesango, bese uba umuntu ongathi uyadlula you understand? Ebanga ubheke, ube umuntu ongathi uyadlula ubheke umuzi wobabakho ukuthi niwenzeni. Guys, imizi uyobaba iyakhala, imizi yenu sithi sidlula kuyo inosizi. Uthi uyadlula indlu ibone izimpi zakhona. Uthi uyandlula ubona abantu abadala bakhala, abantu abadala baphumile bahambile emizini yenu.
especially ama-family houses. Izindlu ziyahlubeka guys, ayihlutshwa ukuthi akunamuntu osebenzayo guys. Indlela enilwa ngayo senabeka imali phambili in such a way that anisaboni. Anisaboni ukuthi kwaleyo mali enilwelayo anyeke iseza ngoba indlu iyakhala, khala umuzi, khala i-foundation. Usizi elisezindlwini zobaba benu nogogo benu, izimpi esiyibone emabondeni wobaba benu nogogo benu. Guys, kanti yini nibahluphelana abantu abadala? Ngicela niyenze le exercise. Ngicela niyenze le exercise. Bhema nje kancane isnafe, uphume uhambe njengomuntu, uhambe njengomuntu ongasekho, ubone. Ngifuna ukuthi manje niyibheka ne, ningasebenzisi amehlweni enyama. Ngifuna uyibheke njengalabantu abadala abangasekho mabadlula kuyo ukuthi babonani. That's why ngithi mina nginibhemisa isnafe. Ngifuna uyibheke njengalabantu ngelihlo labantu abadala ukuthi babonani. Imizi yobaba omkhulu iyakhala man. Eminye ke seyiziyadilika ngoba akekho ofuna ukumamela omunye, akekho ozwayo. Nina nihlula sebamthatha ngisho umuntu bamthatha umuntu, kushona umuntu. Nina nihlula nayo lowo mlayezo nina. Guys, niyayihlupha imizi yobaba omkhulu. Niyayihlupha imizi yobaba benu, niyayihlupha imizi yogogo benu, okhokho benu, niyayihlupha. Yazi ngesinye isikhathi ngiyaye ngithi mina angiyifisi lento enginayo for iy'ngane ngoba iy'ndaba esiyibonayo ziba too much, you understand? Angiyifisi. Bese kuthiwa hayi abantu ayikho leyo nto leyo. Guys, you know, as I was talking about le video ye Secrets in the Walls ne, why would labelungu nina nithi ababhiliveli kulezi zinto, babhala iy'tori ezinjalo kanti ayikho lento? Why sizothi thina ababhiliveli kulezi zinto nani kanti kodwa izinto abayibhalayo zisitshela lento thina esiyibonayo siyaziyo? Why nibalekela amaqiniso? Hayi, abantu abadala basekho, nilwela imizi, nilwela iy'mali, abantu abadala basekho. Ayikho into engalasti njengento yomuntu ongasekho, especially uma inokukhuluma. Kodwa nje bengifuna ukusho ukuthi imizi, guys, yekelani ukuhlupha imizi yabantu abadala. Yekelani ukulwa. Futhi nakhona nilwelize ngoba imali iyaphela. Yekelani ukulwa. Kukhona amakhaya abanda ngisho noma sekuthiwa kuphekiwe, kuyabanda. Noma kuphekiwe likhaya abantu bekhona ejardini. Yo! Hayi shem, but-ke angisho kabi, bengifuna nje ukunitshela ukuthi kunzima.